Ngibingelele ngiphinde ngamukela abaqala ukuba kwiMalusi TV bese bengakhohlwa ukucindezela u-subscribe button. Into yokuqala nje uMK makawina. Into yokuqala ithembisayo ungena emafemini. Baningi abantu abasebenza abahlukumezekile emafemini behlukunyezwa. Abelungu behlukunyezwa yilabo abanye indlebe ikhanyelayo. Okwesibili uyodila nendaba yamabhazari lapha ema-university. Baningi abantu abaphase kahle abangabhekelele. Baningi abantu abaswele abazali, baswele abantu abazobakhulumela because amabhazari abawa-accept. Bese suke yongena emakhishini omama bethu bahlukumezekile. Laphana emarenki abadayisayo bahlukumezekile. Bese suka lapho MK uye emateksini. Hey, siyacela Santako yehlisa phela installment isikhulu kakhulu kanti ayenzi kahle country. Ubungeke yini ubhekelele ama-owner ithi ukwehla kancane installment. Nabo phela bakwazi ukwenza leyo profit. Umuntu uzwa kuthiwa i-owner ngegama. Yonke imali makayithola iya ku-installment. Ayikho yini into ade ngayenza lapha uSantako noma uhulumeni angenelele? Hayi ngeke bafowethu. Mase sisuka lapho sicela abafowethu abhekelele izinyanga. Sizinyanga Khehlelezi sesatholakala sikhuluma kanje. Hayi ukuthi asithandi kodwa indlela esiphatheke ngayo siyasha isicathulo siyashisa. Bese suka lapho ebhekelela abafelokazi. Yebo kona bakhona. Maybe bayabhekelela ngaloko abakubhekelela nogogo nezalukazi nomkhulu emakhaya. Yini omele yenziwe? Abantu abaningi bahlala emjondolo babhalisela izindlu. Into yokuqala nje kumele yenziwe audit. Bonke abantu ababhalisela izindlu bangakaze bayithola izindlu zabo. Ake kwenziwe uphenyo ukuthi zaphelela laphi lezo zindlu ngoba kunabanye abathola izindlu kungafanele bayithole. Uphenyo lapho luzoyenziwa kakhulu madoda. Luzoyenziwa uphenyo hayi kancane. 26 December lapha eMzo Lifestyle azobe khona ama-officials amakhulu. Abanye bathi mabebona uDuduzile Zuma bathi hayi yakhe nobaba wakhe cha. She is just there as a guest. It's not ukuthi yakhe a political party. No. Umenyiwe. Ngicabanga ukuthi ku clear lokho. Umenyiwe. I'm the one ophaphathile ngacela. Ngathi because wena ufunda speech lapha bekuzoba kuhle ukuthi nawe ube khona siyacela as a guest because nathi sididekile. Bese siphinde sithi bonke laba abanama groups abafisa sibalekelele maybe some of the information. It's easy for us to get the information. Abanga hesitate nje ku WhatsApp 071 130 7808. Izikipa abantu bayabona siqokile sibahle cha bafowethu. Sikwi MK ayidingi ukuthi iziyocela uxhaso ngaphandle. Siyayikhiphela nje imali sizenzele. Akukho lapho esathe sithola khona uxhaso naleze nizobona lapha ngiphisana ngazo lifestyle. Ngikhiphe nje phaketheni lami nganika abantu. Kodwa nje ithi into yethu inyanga nibona sihamba singena siphuma. Akekho umuntu obhekelela inyanga ithatheka kancane. Umthandazo uthatheka kancane. Abefundisi ke bangcono ke bona ngoba babuye baxhaswe inkonzo zabo. Ngeke uzokuthiwa kune event yezinyanga yezangoma lutho. But isikhathi sokuthi nathi sike sinakeke. Isikhathi sokuthi nathi sikhombisa ipower ukuthi we can do it, we can make it happen. Bukelani igame idlala ke manje. Amandla guys. Sabela lapho udawethu. Uma uyi-ANC, uyi-EFF, uyi-DA namanye amaqembu lawa ama-UDM ungaphatheki kabi futhi ungathukani. Nawe zama okunye. Kungenzeka ukuthi uyi-EFF nje yebo ngoba ngeke ngasho ngathi uyi-EFF noma uyi-ANC noma uyadla sikusoli. Siyabaza abanye. Bathulile kodwa bathanda ukuthula kodwa bathule ngoba bayazi ukuthi bayadla. Kune invoice njalo bayifaka inyanga mayiphele. Thina esingafaka ima-invoice cha singangelutho thina. Sinandaba nalokho. Futhi ngeke uze sithukana, we will be professional, sikhuluma iqiniso. Sinankinga nje nalokho ngoba zonke imoto esinazo
izindlu, ama-properties, companies enginawo, whatever that I have. Angikhumbula ANC efaka isandla. So nabo aba-ANC noma kuthiwa ngiyabalapha vele abengibalaphayo bangaphatheki kabi. Nami I'm trying to look for something engizothi mangikhala ngibe nobhuti ngibe nosisi sibambisane. Sesiphelile isikhathi la kuthiwa Khehlelezi njalo yimi engikhiphayo. Yibi kanti mina lenhlangano engizothi mangikhala ithi abafowethu lekelelani la ngenza ukuthi ningilekelele lutho. So maybe lena izongeseka, who knows, but ekugcineni abantu bakithi njengoba ngisho ngithi emafemini bahlukumezekile. Abantu mabeqashwa ama-agent athatha ngokuthi umntakabani. Kuphelile konke lokho. Basala bebuzana abantu ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ngabe uDr Khehlelezi uyini kwi-MK, kwabe sekuba wuye phambili onxusa ukuthi abantu babhalisele ukuvota baphinde babhalisele ubulunga be-MK.